Welcome to another episode of Uphuzelani. Igama lami u-Era. My show is about ngihamba ngibuza abantu endaweni ukuthi baphuzelani. Sila ePimville kwaMelayi, asibabuze kubantu ukuthi baphuzelani. Joshua nje yami. Awuye. Ngihamba nobani? Malum King uvela abahleki ulimi lashibilika. Sure nje mina ne. Ah, ngine-show ebizwa ngophuzelani, ngihamba ngibuza abantu ukuthi nibaphuzelani. So nje wena uphuzelani? No, today I'm celebrating. I just got three gigs in one night, in one day actually, yeah. Sure, okay, fair nje yami ne. So wena ah mawuphuma endlini namhlanje bositsheleni. Ah, I wanna have a good time. Apparently having a good time kaningi ubizwa ngesidakwa. Yes, I wanna have a good time today, tomorrow and every day. So vandag ma estimate uphuze malini? Less than 2K though. Less than 2K. Ningakhi uphuze sabobani futhi ngisitshele futhi sitshele. Come on futhi umalume King uphuze le 2K uphuze nabo bani? No cameraman, nawe, and those two niggas abahleli la. Okay, it's approximately seven people, yeah. Okay, fair. So uma uthi wena usiphendele yo 2K manje epokotweni mongaba honest nama viewers wethu uselinge malini? Oh, sange R10. Okay. So ukuyivala le interview sikwazi uku-interviewa nabanye. Mongaba ne R50 manje. Ya request Ngothenga ibhiya. Ngothenga ibhiya. You don't need to finish the question. Ngothenga ibhiya. So wena akekho request ekhaya. I can walk, bruh. Omega is strong. I can walk. Okay. Let me get another interview. Asibabuze ukuthi baphuze kanje.